To make a great sound, Vuma 103, it's exactly 7 minutes before Linda the game demand, Gabriel Sitole and Pindi Kagan, ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kuba uqala usuku lakho namhlanje ekseni incwadi yezikronike zesibili chapter 20 verse 15. Ningesabi ningaphela amandla ngenxa lesisixuku esikhulu ngokuba impi akusiyo eyenu ngeke uNkulunkulu. Ningasabi ningaphela amandla ngenxa yalesisixuku ngokuba impi akusiyo eyenu ingeka uNkulunkulu. Cela ukukhuluma nawe namhlanje eksene ngithi lempi obhekene nayo akusiyona eyakho kodwa ingeka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu namhlanje eksene ungesabi ngenxa yesixuku sibona ngaphambi kwakho. Ungesabi ngenxa yempo ibona ngaphambi kwakho. Ungesabi ngenxa yosize olibona lusempilweni yakho. Lesi sixuku esime phambi kwakho ungasesabi ngoba lempo obhekene nayo akusiyona eyakho kodwa ingeka Jehova. Angazi hlobo luni lwesixuku esime phambi kwakho namhlanje. Angazi hlobo luni lwempi olusempilweni yakho njengamanje. Angazi iziphi izinto ezikuhlaselayo ezifuna ukuqeda ngempilo yakho. Angazi yini okade uyikhulekela ufuna iphele empilweni yakho kodwa ayipheli lokho ikhona. Izama ukuqeda iqeda intokozo yakho nenjabulo yakho nobumnandi obukhona empilweni yakho. Angazi luphi lolo hlobo lweso sixuku kodwa namhlanje kusena wanna give you this word. Ungesabi noma ngabe kusabisa kangakanani, noma ngaba bake badlula kulesimo odlula kusona bayakutshela ukuthi mawuke wafika kulesi simo awubusadabula awubusadlula awusaphunyuka. Kodwa namhlanje kusena ngomhla ka10 September 2021 ungesabi lempi akusiyona yakho inga Jehova. uNkulunkulu kufake kuleyo mpu ukuze nguze akukhombise amandla akhe ngoba ezinye izinto uNkulunkulu usifaka kuzo ukuze asifundise ukuthi unamandla kangakanani. Usifaka kwezinye izinto uNkulunkulu ukuze asikhombise ukuthi unamandla ukusikhipha kulona lonke uhlobo lwezimpi esingabhekana nazo. Ungesabi lempo obhekene nayo akusiyona yakho kodwa ingeka Jehova. Khona ezinye izinto ongamele uzilwe ngokwakho amandla. Khona ezinye izinto ongamele uzilwele zona kodwa kumele udedele uNkulunkulu azilwe. Yabona lempe phambi kwakho suzamele ukuyixazulula, wazama ukuyilungisa, wazama ukuthi ukuyinqobe kodwa ayinqobeki. Cela namhlanje uyiyekele kuJehova. Ungesabi leyo mpi akusiye yakho kodwa kaJehova. uNkulunkulu namandla uzokwazi ukuthi ekukhiphe kuleso simo odlula kusona. Idedele uNkulunkulu ubone ukuthi ngeke akusindise uNkulunkulu, ubone ukuthi ngeke ekukhiphe kuleyo mpi. Inkinga esishayayo ukuthi siyathanda ukuyilwela, siyathanda ukuhosha ikhali silwele ngamandla ethu. To Exodus 14 verse 14, niyothula nina mina Jehova ngizonilwela. uNkulunkulu ufuna ukukulwela. Lempo obhekene nayo akusiyona yakho kodwa ingeka Jehova. Ngabusayilwa manje, ngabusayiphendulela musukuzama ukubaprove ipoint bayeke bekhulume beconclude ngawe uyithulele. uNkulunkulu uzovela, uzobonakala esimeni sakho. uNkulunkulu mayifuna ukuvela empilweni yomuntu uvumela izimpi ezithile zifike bese bonke abantu beconclude bethi sekuphelile ngaye bese iyavela uNkulunkulu evele ngamandla. Lesimo sakho kulempo obhekene nayo uzovela ngamandla uNkulunkulu. Bazobamba ngezansi bekubukele phezulu abantu sebexakeka bebona uNkulunkulu enza izinto empilweni yakho. Lempo obhekene nayo akusiye yakho. Ungalenzi iphutha okuba spokesperson kaNkulunkulu noma uma endaweni kaNkulunkulu ufuna ukulwizimpi okumele ngabe zilwa uNkulunkulu. Okwakho ukumthemba uNkulunkulu, okwakhe ukulwa izimpi zakho, okwakho kumtshela izimpi zakho, okwakhe ukulwa izimpi zakho. Ngalenzi iphutha lokuthatha indawo kaNkulunkulu, uthatha ama responsibilities kaNkulunkulu okulwa izimpi. Wena awakhelwanga ukulwa izimpi, wakhela ukuthi ukhonze uNkulunkulu bese yena mawumkhonza abona izimpi obhekene nazo bese kunqobela zona. Lempi obhekene nayo akusiyona yakho kodwa ingeka uNkulunkulu. Ngiyazi bayakuhlukumeza, bayakuvukela, ngiyazi kunosizo obhekene nalo kodwa leyo mpi akusiyona yakho ingeka uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu omkhonzayo uzokulwela yona, akunqobele yona. Ungesabi isixuku esingaphambi kwakho. Lempi akusiyona yakho kodwa kaNkulunkulu. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma 103. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.